understand Matthew chapter 10. It's very important ukuthi umzalwane eyazi amen. Because Matthew chapter 10 sibona uJesu ethuma abafundi bakhe amen. Futhi ebanikeza ama-warnings ezinto, rejections, ukuhlushwa kohlala nakho because of the gospel. Amen. Eba-encourage, ebavezela ukubaluleka ukuthi bembeke endaweni yakhe yedwa oyimthande yena yedwa kuzo zonke izimo abazobhekana nazo. Amen. So I want us to summarize that chapter today. Matthew chapter 10 is very important, but because inezinto eziningi ekhulumayo okuziwayo ifele ukulikhomba abafundi kuphela ukuthi hayi bakhona abafundi mhlawumbe siqale siveze ukuthi nathi sina abafundi. We have to start from Matthew chapter number 28 verses Matthew chapter 28 just about 11, because the mass which is on from verse number 18. Ithi-ke abafundi abayishumi nanye baye eGalile bezokhumbula ukuthi wayebathembisile ukuthi sohlangana kuphi eGalile masekuvukile. Then kuleyo ndawo uJesu ayibayalele yona verse 17 sebembona bakhuleka kuye kepha abanye bangabaza bengaphili futhi ngaphela uvukile. I'm not there. Verse number 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi phiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Amen. Mhlawumbe that is a big declaration. Jesu ayikhulume mayivuke emathuneni ayikhuluma ngamandla akhe ethi uma sevuke emathuneni seniphiwa amandla onke ezulwini nakuphi nasemhlabeni. Amen. Verse number 19, because the verse is a letter yethu yabafundi. Verse number 19 says, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Shuthi uthuma abafundi kokwenza abafundi. Amen. So thina uma ke siphenduke ngokushunyezwa babephendukile, shuthi nathi singabafundi. Amen. Noma ngasho singabafundi, we have to be disciples. Kumele sibe abafundi. Amen. Sikhona abazalwane. Kumele sibe yini abafundi, because uthe bahamba wathambani nezizwe zonke ini abafundi. Mhlambe to those who are taking some notes, it's very important to describe ukuthi mo yini umfundi, because indaba thumeyo lana is very big and deep. Akasho ukuthi yenzani abazalwane, but ukuthi yenzani ini abazalwane abafundi. Uma sikhuluma ngabafundi, there are three aspects abonakala kumfundi. Umfundi number 1, umuntu olandela imfundiso zomunye umuntu. Lekhona abazalwane. Thiwa ulandela imfundiso zomunye umuntu. Umuntu usuke enzothi umaster ukuthi fundisa, khuluma, mina ngizolandela. Sikhona abazalwane. Sikhona abazalwane. Then thiwa more than ukulandela imfundiso zalowo muntu, ulandela nenhloso zaloyo muntu. Sikhona abazalwane. Ngiyacela amen, because Matthew 10 kunezinto ozozuyidawuthe ngawe uyithetha abafundi bokuqala, kanti nathi kumele zibe isabelo sethu. Sikhona abazalwane. Now umfundi ke umuntu olandela imfundiso zomuntu, olandela inhloso zomuntu, but the last aspect kuthiwa ulandela loyo muntu ezefane naye. Amen. Umemlandela ugcina ngabonakala umaster nomfundi. Sikhona abazalwane. Shuthi ngamagama uma kuthiwa benziwe izizwe zonke abafundi, uma ke sifuna ukufika ku-level yoba ama-disciples, siyaphoqeka ukulandela ibazalwane imfundiso zikaJesu, siyaphoqeka ukulandela inhloso zikabani zikaJesu, siyaphoqeka ukufana nabani
noJesu. These things was very important. In fact, is one of the pillars of Christianity. Uma sigeje zona ukukhonza kwethu ucishe kube yize ngokaJesu sikhona abazalwane. Lana ngifunda khona ingakho le ngxenye engifundayo bayibiza le Great Commission ukuthi yona into enkulu uJesu ayithuma abathumileyo ukuthi hambani benze izizwe zonke izibazalwane abafundi benze izizwe abafundi ngamagama uma ethi asenze izizwe zonke abafundi futhi ngikhandele abantu abalandela imfundiso zami. Ngikhandeleni abantu abazolandela inhloso zami. Ngikhandeleni abantu abazofana nami. Ngiyacela sikuphinde. Ngikhandeleni abantu abazolandela imfundiso zami. Ngikhandeleni abantu abazolandela inhloso zami. Ngilandela abantu abazofana nami. Sikhona abazalwane. So iyona insika ye-Christianity le yokuthi uJesu uthena nje ngikhandeleni abantu abazolandela imfundiso zami, inhloso zami kuzoba inakhuzana befane nobani nami. Sikhona abazalwane. Ngiyacela leyigxile enhlizweni zethu because shoot every service uma sikhonza lo service ayona impumelelo masingaachivanga into eyodwa la. Shoot every sermon fanele isenze sibone imfundiso yakhe. Sikhona abazalwane. Shoot yonke isermon fanele isenze sibone inhloso yakhe. Shoot yonke isermon fanele isenze sifane naye. Sikhona abazalwane. Sikhona abazalwane. Let me repeat again. Shoot yonke intshumayelo esihlangana nayo, yonke inkonzo sosingene kuyona fanele isenze sifane naye, isenze silandele imfundiso zakhe, isenze silandele inhloso zakhe. Sikhona abazalwane. Shuthi ngokukaJesu bakungeke empilweni kaJesu ukuthi ukukhonza kube into ezobusisa abantu ayibusekile namhlanje inkonzo emnandi. NgokukaJesu is model ukuthi inkonzo emnandi. It's about these elements. Andikho bantwana. NgokukaJesu is model ukuthi sermon ayifike abachaza abantu. Uba ifike yenzeka kodwa yangayikhanda lezi zinto eziwu3. NgokaJesu is like silahle into asithumele enkulu. Sikhona bantwana. So lana ke eqaleni ngifuna bazali siphumeni ukuthi masiyakuba to 10 because sizoyifunda lapha siphume ekutheni abafundi laba ya sifikelele vele ukuthi singabafundi nathi. Sikhona abazalwane. Singabazalwane singabafundi bakaJesu, other disciples of Jesus. Sikhona abantwana. Singabafundi bakabantu bakaJesu, siphethe imfundiso zabani zikaJesu, siphethe inhloso zikabani zikaJesu, siphethe inakhuzana ilento lena sifuze bani uJesu. Sikhona abantwana. Amen. Sikhona abazalwane. So this thing is very important as ukuthi sifake bazalwane ukuthi sihupha imfundiso zakhe, sihupha inhloso zakhe, sihupha ukufana na. Sikhona abantwana. Shuthi noma sisuke ephasini zonke intshumayelo zenzeka uma zingeka eziphethe imfundiso zakhe. NgokaNkulunkulu ngokaJesu asikhonzanga. Uma zingeka eziphethe inhloso zakhe. Uma singeke senza abathile emva kwenkonzo leya bathi sengibona sengisondele efanele naye sigeje the mandate bazalwane kaJesu. Sikhona abantwana. Sikhona abazalwane. Ngicabanga ukuthi there's a 10 crusade abafundisi abayihlelayo ezoqala mhla ka 17 emvuseleni enkulu. Amasons amonke from the church nabazi baphethe ngaphandle abazokwenza imvuselelo le Richmond. Bayiqale Richmond emva kalokho izomuviye konke lamabandla ngaphansi kwethu. Not ama-branch lamabandla ngaphansi kwethu. Lapha sizobe silanda abantu sisabalanda but uma sebengenile emva kwemvuselelo sesibafaka eclassini noma ama-disciples. Sebesijoyina eclassini lokuthi zithini imfundiso zikaJesu. Sikhona abazalwane. Zithini inhloso zikabani zikaJesu. Amen. Sikhona abazalwane. So yinto very important ile yokuthi ngoba ukushumayela kahluphi ukushumayela. Uhamba ukushumayela kube nenxenye yoba iskill. More than a gift. Skill. There must be a skill. Into lokuyiphoka ishu ikhanda. So kunabantu ukuthi skill sabo soku-addressing asikho kahle. Kodwa uma ngumfundi kaJesu ekwavula lencwadi kufanele mina ngibone ithini imfundiso ngidlule eskillini salowo.
Angikho bangcwele. Ngidlule ekulinganeni kwakhe, ngidlule ekudleleni abeka ngayo. Umuzi ukuthi wefundise ekhulume lento. Usukhulile mokwazi ukudla abantu kuyo yonke ama-gifts abo uma bevulele incwadi. Angikho bangcwele. Because kuyahlupha ukudla umuntu ningadli imfundiso. Angikho kodwa bazalwane. Because kunomuntu ekhulumeme wesididi phambili ekhulume ngabathi inyakaza engayusa people kodwa uphethe ujuice wemfundiso zika Jesu. So it's a church, we need to this is a thing insika. Yokuthi asuphi umsindo womuntu, asuphi umemeza womuntu, asuphi yonke into akwazi ukuyenza. Sikuphi ukuthi ikuphi okuzimfundiso la engikutholayo sikhona abazalwane. Ukuphi okuzinhloso zika Jesu, ikuphi okungishapeayo ukuthi ngifane nobani no Jesu sikhona abazalwane. Then kuba kulelevel yokungane uthola ukuthi uma mhlawumbe ngadlala ikeyboard engamemeza umshumeli ngikume la inkonzo bebali. Uma ufika kulevel yokukhulu ngacabanga ibandla lika Jesu alingena keyboard. Futhi lingakhonzi 2 hours babehlala kuzoshona ilanga ekhuluma. They were trained ukuthi size ukuzokwenziwa abafundi. Let ayinama emotions. Sesibibandla lamathomoyi kangaka. It's not wrong amathomoyi nokuqhwekwa, but ibandla likaKristu emzimbeni wakhe lishiftile. Lafuna ukufaka ama feelings. Ukudlula ukusobamba imfundiso zikaJesu. Sikhona abazalwane. Kanti lezi zibandla ngozi ziyashiphayisa inkonzo singabi inkonzo. Azisiphayisa inkonzo singabi iyo ngqondo ayi ngathi asikhonzanga ngajulukanga. Sikhona abazalwane. Lokho sengikhuluma because lethumela ihamba eYouTube. Ibandla likaJesu lilimaza ukukhonza inhliziyo kaJesu. La ifaka ama feelings ukuthi lento imnandi ngoba ngizwe ngigqithazeka. Kanti ayinama feelings inokuthi engashumela kamnandi umuntu but uzawuthola imfundiso kaJesu. Ebeshumele kamnandi umuntu angayibona inkinga ethi inkonzo bemnandi, but wena as umfundi kaJesu uhamba uthika yini namhlanje ekade siyithola emfundiso kaJesu enhloso kaJesu. Amen. So kuthatha ukukhula ezomzalwane ukungadla umuntu kodwa udle imfundiso kaJesu. Because kunabantu abaphiwe isiphiwo sokushumayela. Ayidiscover ukushumayela isiphiwo. Kunomuntu ongakhuluma noma into engekho kodwa sibusiseke ngokukhuluma yena. Kunomuntu okhuluma into engekho kodwa yinonke iphindi into engekho sime ngeenyawo because of ivoice yakhe, because iskill ukushumayela kwiskill. Sikhona abazalwane. Uthi manje uyamanalyze uthini lo muntu ngemfundiso kaJesu, uthule umuntu. Uthini ngenhloso zikaJesu umuntu ayikho akayishoyo. Yini engangenza ngifane nayo into akayishoyo ayikho. Sikhona abazalwane. So uJesu ke kwi-Great Commission uthe nenzeleni ini abafundi. Sikhona abazalwane. So uma iconcept wakho ungamthetho wena umfundi kaJesu. Oh Jesus, umthetho umfundi kaJesu. Uma engakhothi umfundi kaJesu mhlawumbe mtshela ukuthi kumele ngomfundi kaJesu. Because you have to be a disciple of Jesus. Sikhona abazalwane. Sikhona abazalwane. Now, siyaku Matthew 10 ke abazalwane. Matthew 10 is a very important chapter ngoba iphethe amagunya, iphethe ama-instructions, iphethe ukuthunywa, iphethe amalungelo, iphethe izipho zemndeni ezizokwenzeka, iphethe izinto ezizokwenzeka mhla uthatha uJesu. Sikhona abazalwane. Sikhona abazalwane. Amen. Sikhona abazalwane. Now from verse number 1 in Matthew chapter 10 uyamuzwa lithi wababiza abafundi bakhe abayishumi nambili. Wabiza abafundi bakhe abayishumi nambili. I love that. Wabiza abafundi bakhe. Amen. Ngiyathanda ukuthi ningasebenzisi igama labapostoli because ama-apostoli yi-position. Yes. Kodwa kuba umfundi bazalwane into abayiyo. So uJesu noma benze abapostoli kodwa waqala wabenza abafundi, wayesebapromote abathile wabafaka ehlalo zoba abapostoli. Abakwazi ukubamba ubupostoli nakufunde bakulahlile. Anazo iqala ngithi nje into ababiza bebedoba wathi wazani babafundi bami ayithi nibabapostoli. Leyo babapostoli
bise ebaphihlalo. In fact ayishihlalo bebapha umsebenzi ama-duties. Kodwa into abayiyo bangabafundi. So abakwazi ukubamba umsebenzi belahla into abayiyo. Abakwazi ukubamba ubupostoli belahla kwabafundi. Because yenze ukuthi umuntu semene gift into ayiyo kodwa into ayiphiwe elahle into ayiyo into esiyo singabafundi sikhona abazalwane. So wababiza abafundi abayishumi nambili. Umuntu uyabuka ukuthi uverse 2 uzothi amagama abapostoli abayishumi nambili. Uyabona ukuthi umbhalo oqala ubabiza ngabafundi. Verse 2 ubabiza ngabapostoli. Why qala ngabafundi? It's because uba umfundi into ezaqala before ngibe umpostoli. Amen. Anikho abazalwane. Into efika qala uma sihayisa la Department of Education umuntu engaba uthisha omkhulu principal kodwa uthisha. Amen. Uthisha. Then mase depending ihlala ngaba HOD noma yini kodwa uthisha. So lento ngomfundi into esingena sibe yiyo la embusweni. Mase kubeka la kubela khona kodwa ungakulahla ukuthi umfundi. My God. Oh, amen. So you're having a problem now. Uzothi umuntu une-gift, ulevel ubamba ubupostoli, kodwa ufunda siboni. Ayikho imfundiso kaJesu, ayikho inhloso kaJesu, akafani noJesu, kodwa futhi umuntu udumile. Umuntu ubhizi kodwa semboni uJesu kuyena. Amen. Oh Jesus Christ. Now, wabiza ngabapostoli, uverse number 1, sho verse into ebalulekile ngasinothi. Wabanika amandla phezu kwawomoya. Nathi ngezeyona church. Sesike down abapostoli abafundi abanikezwe zona because lento now iphiwe. Church uverse 1 wababiza abafundi bakhe hayi abapostoli. Abafundi wonke umzalwane ophansi kwakhe. Wabanika amandla awanikanga amandla abapostoli anikezwe abafundi. Futhi namagama uma banika amandla phezu komoya abangcolile wonke umfundi kumele umoya engcolile imsabe ingasabi umfundisi wakhe. Wabanikeza amandla abafundi phezu komoya abangcolile. Shuthi wena uma umfundi kaJesu imoya engcolile uphiwa amandla okudlula yona. Ungayikhuzi lalele. Sikhona abazalwane. Imoya engcolile ungakhuza uyithume ukhuze ilalele ngoba umfundi. Sikhona abazalwane. Now church fanele siyibuza ke ingilalela kanjani imoya engcolile engayena ngisho umpostoli ngayona into enkulu ingilalela kanjani? Ingoba umfundi. Umfundi uphathe imfundiso zikaJesu. Uphathe inhloso zikaJesu ufana noJesu. Shuma umfundi imoya engcolile ayiboni wena ibona uJesu ngqobo ovela. Shuthi into abalekile musu ukhuza imoya engcolile baba ufundi kahle. Uma ugethe uba umfundi kahle imoya engcolile odlala ngawo ukhona. Amadimoni odlala ngawe ngoba abona wena umboni noJesu amsaba. So ingakho into ebalekile fanele ube umfundi. Because umfundi kuphethe lento yokuthi ufana nomaster wakho ufana noJesu. Uma uqala uyikhuza imoya engcolile ayizwa wena kodwa izwa uJesu wakho. Hayi bafethu kodwa. So uma ugethe uba umfundi wabamba ukuthi ngimember ibandla elithize phela kungenzeka imoya engcolile idlale ngawe yebo ukhona. Ngenxa yokuthi imoya isaba uJesu ayisabe umuntu. Baphiwa amandla phezu komoya engcolileyo ukuba bakhiphe. Shuthi wena njengomfundi uyakwazi ukukhuza imoya engcolile iphume. Noma benomncane. This is what we are, church. Noma benomncane igunya lelonala. Wena ukhuza imoya engcolile njani? Uma kukhuza wena yenza njani imoya engcolile? Iyaphuma iyahamba. Bengaka in fact bazalwane ukube abafundi sibakhanda kahle. Fangabe umfundisi akabizela ukukhipha imoya engcolile. Yes. Fangabe umfundisi ubizela ukufakaza. Amen. Ukuthi ufundisile into nje. Ngahamba ngoyi-apply esimeni sami. Now ufakaza imsebenzele. Anikho bazalwane. Uma singenabo abafundi ugijima yonke imoya engcolile uyikhuza amakhaya yonke. Amen. Kanti ikhale nomfundi.
ofaka umfundi uhosha imfundiso kaJesu mayebuye ehlangana nabanye abafundi nabo benza njalo nabafundi bathi waJesu bahlangana moya ngcwele nasibizanga sikhuze ngegama lakho njengoba usithenile yasithobela imimoya futhi ezumfundi unezinto ngamele sikulwise kuzona ofanele silwe nokukhanda kodwa wena hamba uyodwa thina siyakhanda ngomfundi wena hamba uyodwa mawubuye wena ufakazi ngizwile khali into ngangafonela umuntu ngakhomba phezulu kwendini ikhaya ngasegameni likaJesu mina yonke imimoya ngiyayikwazi ukuyikhipha ngezwa kuthula ngale kwaze kwasa abangcwele lento iyasebenza. We need to figure out the level church. Uma singabakhandela abafundi ugijima yonke imimoya engcolile. Ngicela amagama waphimisa ukuthi mina nginamandla okukhipha imimoya engcolileyo. Sengiyadinga nje nginamandla okukhipha imimoya engcolileyo. Sikhona into abazalwane. Now lithi wabanikeza amandla okukhipha imimoya engcolileyo. Maphela lithi nokuphulukisa izifo zonke. Lezo zonke azazudwebela eBhayibhelini lakho. Anaze nangaba bikho namhlanje. Hayi abapostoli, abafundi bakhe. Wabanikeza amandla okuphulukisa izifo zonke nokugula konke. Verse 1 is very important. Kuyo ikhona. Ngoba verse 2 unamandla lokukhipha imoya engcolile, unamandla okuphulukisa izifo zonke. Sikhona bazalwane. Yile isitha sethu bazalwane ingqondo. Ingqondo isitha somzalwane ukuba senyameni kakhulu kuba isitha somzalwane. Ngoba inyama kakhulu yenza abantu mina angabilisa abantu. Ngakenda ingawe. Leli ngomuntu ophakathi kuwe. Lenda ingawe ayinanga amandla akho. Ilelethelo yamazi umuntu wena ofana naye. Ngoba mawuvela wena izinto fanele zisponde kuwe ngendlela ezoresponda ngayo kuye. Uyamazi umuntu ohamba naye. Uyamazi umuntu ofana naye. Awu amen. Oh Jesus. Sikhona abazalwane. Verse number 2 liveza amagama abo. We are not interested amagama enabo ngoba sekhona amagama ethu lapho. Ungaze kaba ngedwa bese. Verse 2, verse 3 uveza amagama abo abawu12. Ngithi asikho interested ukubafundeni. Ngoba senamagama ethu manje lapho. Let me repeat the statement some. Asibafunda amagama abapostoli nabafundi ngoba sekhona amanye amagama manje. I-office iyafana kakushintsha abantu phakathi. Masingafunda uThomas sogetha imessage. Masingafunda uPeter sogetha into. Ngoba phakathi la sawukhona uNkosikazi khona uphilile, ukhona ophilayo. Phakathi khona amanye amagama la. Abantu abamile sabafundi bakhe. Imimoya isasaba uThomas, balele uThomas. Ayisasaba uPeter. Kodwa khona abanye abantu igama lakho. Sezoyenza lento Thomas sebengayenza ibe sengakwazi ukuyela. So we are not living their names so sekhona amagama ethu lapho. Amen. Sikhona abazalwane. Oh Jesus Christ. Verse number 4 saqhubeka amagama. Amen. Oh amen. Amen. But verse 7 is very important. Ngoba verse 1 baveza amagunya. But verse 7 uverse semloyeni bafanele behambe bethi yini afanele bengayeki kuyisho. Verse 7 uthi ekuhambeni kwenu shumayelani nithi umbuso wezulu usondele. Amen. Philisani ngezandla kodwa emloyeni nithi umbuso wezulu usondele. Amen. Nikhuzi imimoya kodwa emloyeni wenu imessage. Musali shumela ngokuphilisa abantu isiphilisa abantu ngozana abagulayo emloyeni khulumani ngombuso osondelayo. Ezandleni bathinde bephila. Chacha nikho namhlanje. Into elimazini uswala ubona ukuthi manje imessage sesiyenze abagulayo yona message yebani. Imimoya yona message yebani. Kanti imessage uJesu obuyayo masinyane. Kodwa esandleni unamagunya, esandleni khona amandla. Kodwa emlonyeni sithi uJesu uyabuya masinyane. So if a church siyenza ukuphulukisa
isiyenza ukhipha imoya kwenza imessage sinenkinga nalelo bani because asikhulumi ngokuphilisa abantu kodwa bayaphila asikhulumi ngemoya ephuma kodwa iyaphuma sikhuluma ngoJesu emlonyeni siyaphulukisa ngoba sizophulukisa abantu kodwa belahlela uJesu obuya sikhona abazalwane esizophuma nentando ngokuphila abantu abagulayo kuphila izifo phuma imimoya kodwa ngeke sibhale ukuthi hayi kuzophuma imimoya kwenzakalani sizothi uJesu uyabuya masinyane uJesu uyasindisa uJesu unamandla imimoya ihamba iphumela imessage uJesu kodwa magunya akhona imimoya iyakhona. Are you still there, church? Amen. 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 Oh God. That was verse number 7. Ekuhambeni kwenu shumayelani nithi umbuso wezulu njani usondele. So don't preach miracles. Don't preach power. Preach the kingdom. Sishumela umbuso hayi imanga. Bazalwane kodwa. Amen. Akaphinde ngimemeza ashumayeli imanga. Ashumayeli yonke sishumela the kingdom umbuso wezulu. In the tent. Kodwa siyazi siwaphiwa amandla okuphulukisa. Okay. Why don't we preach all these things? I think Mark 16. There's something in Mark 16. Mark 16. It's a man who's zonke abafunda khona kune Great Commission. Kodwa uMark unento ayedani is very important. But are you enjoying the reading of the word? Amen. Mark 16 verse number 15. Verse number 15. Uthi wayesethi kuhambani niyezweni lonke nishumayele ivangeli. Hayi nishumayele amandla. Hayi nishumayele ukuphulisa. Shumayelani ivangeli ukoko kudaliweyo. Verse number 16. Okholwayo ebhabhadiswa. I'm not dead. But verse ukuthi aqala ngokubhabhadiswa umuntu uqala ngokukholwa. Okholwayo ebhabhadiswa. Kepha ongakholwayo uyamlahla. Okay, I'm not dead. Verse number 16. Lezi zibonakaliso ziyabalandela abakholwayo. Abakholwa bangalandeli imangaliso. Yizo zonke bona mabekho. Verse number 17. Lezi zibonakaliso ziyabalandela abakholwayo. So wathi bangalashintsha focus la huba lezi imangaliso. Selimaze iorder kaNkulunkulu. Iorder kaNkulunkulu lezi ibonakalizo ziyobalandela. Nihamba nishumela umbuso ngokudaliwe. Ezishumela umbuso nebumbuso ngemuva kwenu ibonakalizo ziyalandela. Kunezinto eziyimangalisa senzile uNkulunkulu kodwa sizenzanga imessage. Amen. Yeah. Anikho bancane. Kunezinto ezinkulu azenzile ukuthi esasingayizele la. Kodwa wazenza kodwa sizenzanga imessage. Amen. Awu amen. Sikhona abazalwane. Ukuthi ayivula iminyango evalekile akuyona imessage le. Ibonus yendlela. Uthi akwazi ukuphakamisana ungelutha lo message le. Kodwa yini esilandelayo? Uthi akwazi ukuthi ithi engelutho ithi isehlaliswe namakhosi akuyona imessage leyo. Yini esilandelayo ibonus le. Asikwazi ukwenza imoto senze imangaliso senze imessage. The message uJesu sindisayo. Bese lezi ibonakaliso zinjani? Oh God. Amen. Bathi into safanele uyibone la. Siyabalandela abakholwayo negama lami bayokukhipha amadimoni. Bashumayele ngezilimi ezintsha. Verse 18. Baphathi izinyoka uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nabungozi. Bazalwane. Yathi inkulu into esiyona kwelika moya. Baphathi izinyoka uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi. Bayokubeka izandla phezulu kwabagulayo basinde. Ababaphuzisa amanzi angcwele. Angeke abanike intambo. Bayobabeka izandla. Amen. Hallelujah. Abazali abengophi kwa Jesus. Bayokubeka izandla phezulu kwabagulayo besinde. Bengabanike nix. Verse number 19. Njalo ke inkosi uJesu isikhulumile kubo yakhushulelwa. Ngizathi emavikini ambalwa sizokhuluma ngokukhushulwa kwakhe after 40 days.
Ukuzwanyuka lo Jesu wakhushulela ezulwini yahlala ngosonele sika Nkulunkulu. Verse number 29 verse engizeliyo. Kepha bona baphuma bashumayela ezindaweni zonke. Inkosi isebenza nabo. Bafethu lenkosi enyokile. Amen. Kodwa babeshumayela inkosi isebenza nabo. Hayibo. Hayi angekho bayiwe. Yanyuka lenkosi. Kodwa kuthiwa ngesikhathi beshumayela inkosi yasebenza nabo. Futhi into engakwazi ukugcina uNkulunkulu osezulwini ehlale nathi singabike ukushumayela ngayo. Amen. Uma ibutho omsusa ezulwini ehlale nathi. Amen. Uma ufuna ukubona seduze kwakho ungayeke ukukhuluma ngale kubantu. Amen. Awubazalana nini? I-Great Commission imsusa ezulwini ehambe nawe ukuthi ukhuluma ngaye nje. Yingakho kunento ekuthiwe wathi ibandla yeke ukubhibha imphefumulo livale umnyango kaNkulunkulu ongenayo. Because uyinto emlandayo ungenisa ukuthi ngilanda abantu. Bona sebeshumayela inkosi yavela yasebenza nabo. Nansi into engihlekisayo. Ufuna ukuthi bona benzani inkosi yenzani? Inkosi isebenza nabo iqinisizwe. Shuthi inkosi ayenzi lutho bengashumayelile. Bona bayashumayela besiqinisizwe ngezibonakaliso. Shuthi ibona kusayihambi phambili. Vale sishumayela uJesu mase nelandele iqiniso. Ehambe ezibonakaliso efakaze into esishumayelile. Shuthi ibonakalisa siyona imessage futhi ibonakalisa ihambe phambili. Kodwa simshumayele lo Jesu. Mase phoqeke ukuvela lo muntu esikhulume ngaye kuyo. Amen. Esevela ngibonakaliso. Sikhona ndabazalwane. Amen. Sikhona ndabazalwane. Amen. Okay, lezo verse number 7. Othi hambani shumayeleke ningayeki ukuthi umuso wezulu njani usondele. I should enjoy the reading of the scripture. And how to funda konke mina ngicela ukuweka because I want to cover is December. Amen. Amen. Verse 21, ithi ayishintshe manje ithoni kaJesu. Kepha umuntu uyakukhaphela umfowabo efeni. Noyise umntanakhe. Abantwana bayakuvukela abazali babo. Babulala. Amen. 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 This is verse 21. 22. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami. Bazalwane ngicela iphinda le. Niyakuzondwa ngabantu bonke. Hayi ngenxa yokuthi niyakholwa, kodwa ngenxa yokuthi nibambe igama lami. Shuthi maniyeke igama lami nithandwa yibo bonke abantu. Ngoba yike niqhatha nabantu. Into iqhatha nabantu ukuthi ningabe igama lami. Amen. Bazalwane ngicela iphinda. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yani yegama la ukuthi nina nothi niphila ngegama asiphili ngokuthi siphila ngegama kodwa lelizitha lokho baba lokhu Jesu akakusholo ukuthi beyeke igama ukusho ukuthi mase bezondwa abantu bengathuki ngabe ngibophi lokhu kusho ukuthi mase bexwaye abantu bebaxwaye ukuthi hayi wayike nje ungayisebenzisi wena uthi hayi mina ngithemba igama lona ngokuthi ngithemba igama lodwa mase kuba nabantu ababuka kabi. Amen. uJesu ukushona ukuthi mase bekwenza vele ukhumbule leli verse. Ukuthi manje inkosi engekhoza yasho ukuthi ngokukhonza yona ngegama layo lodwa ngozondwa abantu. Ngikhona kabagcwele. Ngicela ukuyiphinda. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yani yegama lami. Isikhathi siniyeke imsamo nesekuphila igama. Senidala izila ninganakile benithi nibambele igama. Ngesikhathi simitha nisebenzisa into enjani isebenzisa niphila ngegama. Lingelani ukuzondwa abantu. Sho amagama ukuzondwa abantu angabi into eqeda amandla, ayi into ejabulisa ukuthi lafezeka izwi ngami. Haleluya. Ngoba ungalaveli ivesi uzokhathazwa ukuthi abantu beyaxhwana. Abantu bayavukela nje uphathe igama lodwa. Kodwa kwazi lamavesi lawa kokwenza ukuthi shuthi ngikulayini omuhle. Amen. Ngikwi alignment right nezulu naba sebengivukela. Amen. Ngenxa
yegama lami. Isida ngibamba izinto zabeziphathekayo noma ngibamba igama. Kodwa sengathi ngcono ngibamba igama ukuze ngizwane naye. Ngoba wangitshela ngakazonda ukuthi ngegama lami uyozondwa abantu. Abazalwane kunabantu angebekubuke kahle ngekuthi uthi igama lodwa. Bethi hayi amanzi nje hayi namanzi amafani igama lodwa. Bethi baba lokuthiza mina hayi igama lodwa. Aw bapho what is that like? Phakama nje inkosi phakama. Ngicela sibake isibheke yashizo sivakashela sishayisa kakhulu for the man of God. Wow. Thank you so much. Thank you so much. No sonda abantu ngenxa yalokane yegama lami ngenxa yani yegama lami. So uma sebenzonda akuvuka amazwi bese ngiyakhuthazeka. Aw amen. Wena abamnyaka umthetho ekhuluma nomakhelwane uzobona usho ngishegcekeni. Sizofunda. Uyikhomba ngishegcekeni la. Ukuthi amagama leli igama lisazokuphatha even egcekeni. Amen. Kodwa uma selidale ingxaki ubonjabule emoyeni wakho ukuthi kushuthi nampela. Ngumfundisi anikho abantwana. Nosonda abantu ngenxa yani yegama la. Let's verse number 22. Yakuzona abantu ngenxa yegama la. Kodwa abazikawuthanda ukodwa. Uma lingena ukodwa selikhamba lishuthi bovele bekhathala. Kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni loyo uyokusindiswa. Maka this is very important verse number 22. Nosonda abantu ngenxa yani yegama lami nivukelo ngenxa yani yegama lami kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni ithi uyena njani oyokusindiswa. Chathi noma sikhuluma ngensindiso nama inegama sasindiswa. Amen. Kodwa abaningi angebesindiswa. Amen. Sasindiswa. Baningi abangasasindisiwe. Ukusindiswa kunenkathi eyizolo yanamhlanje yakusasa. Leli verse lifaka inkathi yakusasa lithi okhuthazelayo yena uyosindiswa. Shibaningi abasindisiwe nebesindiswa. Okay church. Sasindiswa sibaningi osindiswa nabo abanye abasekho. Alright. Shuthi abasangeni into senye namhlanje abasasindiswa. Kodwa nabo namhlanje khona bayokhathala. Ngesikhathi bevukelwa begcina compromise bekhathi igama nezinye izinto bese bengasasindiswa. Lentindiso yokugcina ila uJesu ebuye sehluthwa ibandla yokuthi siyosindiswa sohluthwa nabahluthwayo. Shuma amagama asebenza usindiswa kanti nengisindiso. Fanele abamsindisiwe ngiyibambe insindiso ngize ngisindiswe. Futhi nasindiswa ngisindisiwe ngizosindiswa. Haleluya. Okhuthazela kuze kube segcineni lento njani oyosindiswa. Amen. Aw hallelujah. Sikhona bazalwane. Amen. Ube 13 ngicela ungakufunda okunye but ngawufunda 23. Okunye ngeke ngikufunda. Uthi nxa benizingela komunye umuzi. Balelani komunye umuzi. Ngokuba ngiqinisele ngithi kini aniyiqede imizi yakwa-Israyeli ingakafiki indodana yomuntu. Isho ukuthi evesi uzani bazalwane. Shutho lophila impilo yokubalekisa umntwana. Uthi kodwa khuleka ungalokhu nizobalekisa wenini. Uyothi ungaqeda ukubaleka yobese kuyindodana yomuntu. Amen. Fetha nikho. Uthi uJesu laphila impilo yokuyibalekisa lento ibokelile. Uzamdakha naye. Uthi kodwa ungakhathazeki uyothi ungaqedi. Ukubaleka yobese kuyindodana yomuntu. Shutha bonqena ukubaleka becompromise bazokhala sebeyibona inkuthu hayi kube vele ngaqinisela. Kube vele ngaqinisela ngabaleka ngalento. Hallelujah. Sikhona kabazalwane. Can you say Jesus? Jesus. Can you say Jesus? Jesus. Amen. Okay. Can you read verse number 32? I'm about to close. Verse number 32. U-32 uthi ngalokho ke yilo naloyo oyakungivuma phambi kwabantu nami ngiyamvuma phambi kwababa. Hallelujah. Osezulwini.
bazalana ngikho kodwa Jesus ngalokho ke yiloyo naloyo oyakuvuma phambi leli gama lokuvuma muliyadadisha lisho lomela engimele ngangidayisi phambi kwabantu ngoba selomvukela engimele phambi kwabantu nami ngizomela phambi kwabantu sho ngamagama uthi uJesu mina ezulwini ngokwenza uNkulunkulu ngenzela abantu lento abayenze kimi beyenza abantu okay indlela abantu abangenze ngayo bangimela ngayo nami ngoba bamela ngayo futhi indlela ongiphatha ngayo ngabantu ngitshena mina imbuzo fanele ngokuphatha ngayo makufika phambi kwabantu awuthi sawubona manje oh Jesus Christ ayikho so adasele yokufika ingimele ezulwini ngikhulumele ingimele no inkosi buka wethu imela kanjani amen mase thatha lokho ethi nami ngomela kanjani phambi kwaBaba amen ezulwini futhi thina simele emhlabeni yena uyosimela ezulwini amen asikwazi ukugeda ummela kahle mase sicalile uyosimela kahle amen God I wish I can preach low line because why dingeke simele phela thina sasingabantu abangenankulunkulu salahlwa ngenxa yezono zethu so ungena komuntu ezulwini kofanele chaza ungena ngaliphi mase phakama ummeli wethu ummeli uyobe sethi baba lo ufanele ungena la kahle kahle ngokwezenzo sesimele ukongena kodwa ngoJesu oyosimela siyaye ezulwini wadikho kodwa so lo Jesu usethi mina ngipheni ekungimeleni kwenu ningiphi indlela nami ofanele ngimele amen ningiphi indlela ofanele ngimele hayo amen oh Jesus sisekhona abantu amen alright ubesibhala lokho ufunda 22 ngalokho ilona loyo uyakuvuma phambi kwabantu nami ngiyakuvuma phambi kukaBaba osezulwini shuthi noma bengathini ngoma naloyo muntu verse 33 kepha loyo oyawungiphika phambi kwabantu nami ngiyakumphika phambi kukaBaba osezulwini sho amagama oyohamba engafuna emfundisweni zami engiphike engafuna ukumela nami ngomphika phambi kukaBaba osezulwini nikhona abangcwele amen uverse 34 sithi ayishintsheke ishise bhele ngqobo kaJesu yabona lapho ishisa bhele ingqobo kaJesu usethi ningasho ukuthi ngizokuletha ukuthula emhlabeni amen sheshe senzofa uthi ningasho ukuthi ngilethe ukuthula manje kusho bani usho inkosi yokuthula kodwa ithi ningasho ngilethe ukuthula this verse fanele umuntu analyze ungagcina uphambanisa any doctrine because inkosi yokuthula le uJehova nakhuzani the Lord our peace shalom yes shalom inkosi yethu yokuthula usethi ningaphambanisi inkosi yokuthula kini nama ngifike enhlizweni kodwa emhlabeni ubona akasho ukuthi nini akasho ukuthi ningasho ukuthi ngilethe ukuthula kini uthi ningasho ngilethe ukuthula emhlabeni Shuthi mina mangifika oba nokuthula kuwena kodwa ngiyakudala isiphithiphithi eceleni kwakho. Uthi uzwe ukuthula phakathi kodwa eceleni. Uqala umsindo, uqala injokozelo ngoba nje kufike mina. Amen. Now usethi ke ningasho ngilethe ukuthula. Buka uthi ngiletheni. Uthi angizange ngilethe ukuthula kepha inkelo. Shuthi abagama mangifika mina nezinto ebengiyikhathi. Uthi uzuthula enhlizweni kodwa uzulahlekelwa. Ngoba ngiphethe inkelo. Amen. Uthi ngilethe inkelo. Uthi verse 35 uthi yebo
ngizokuphambanisa umuntu noyise. Ashithini amazwi asho ngoba uma ivangeli lifike labamba umntwana labamba uthile alimthole ngenayo imfundiso. Njengoba fanele umfundi bamba imfundiso kaJesu imthola vele nemfundiso kayise. Kodwa ivangeli manje lafika liphambana nemfundiso abayithola lokwaziyo. Anikho kanjani. Ivangeli lihlupha ngoba livele lingashadi nemfundiso yazi. Kodwa lifike liphambane manje noyise lichaza ukuthi le kade kuyisource kumthombo wolwazi lakhe. Mina ulwazi engifika nalo lifike liphambane. Umuntu uyibone emdala bese ngathi kanti bengasilutho kangaka. Gadazi into eyinkinga kuphambana imthombo. Oh Jesus. Uthi ngizophambanisa umuntu noyise. Sikhona abazalwane. Ukhathi uthini uJesu I have to explain them. Akasho lokunye ubhala lexabana. Uzama ukukhaza ukuthi kunezinto ezizimfundiso ezohamba ngishayisana. Amen. Ethu ubani unje uthi wena hayi. Manje siyacheka kule nkosi engikhonzayo. Imfundisa ngipha yona kunje. Akukho nje. Shona magama uthi uJesu akekho ngamukela mina. Eqhubeke futhi ekhakha kwimfundiso yabantu bakubo abangakholwayo. Umuntu engimukelile akalindele ukuthi hamba kushayisana. Hallelujah. But I can say it. There is another man of God. Kunezizeshwela konke ngishilo ngqala. Ngathi ushumela kuyisikhili. Kuye kube mnandi show amen. Kodwa uzoyicheck in ayinalo ivesi elisekela. Yes. What this man of God? Ungathi ukholwa kakhulu. Ukholwe uzukholwe kakhulu uzukhohlwa umndeni. That was statement sakhe. My God. Uthi ngoba manje kodwa ngasekho konke umndeni wona usukusela. Oh, okay. Yazi into imnandi kanjani le endlebeni? Imnandi endlebeni. Imnandi futhi iyayenza sense. Kodwa siyise emfundisweni zikaJesu. uJesu ehlezi nabafundi bakhe wongela umndeni wakhe umfuni. Hayibo. Wathi uJesu ayibona umndeni wami, akubona umndeni wami la, umndeni wami laba benzekani. Shuthi ngokevangeli. Hayibo. Asakakwenza umsebenzi umuntu engakaboni abazali umndeni wakhe ekhaya. Khona into esigeje kuyo ezibanga lesikhathi. Umuntu ezizwa ithi khaxa kubo kodwa engazizwa khaxa kubazalwane. Khona ingxaki ekhona. Hayi anikho abazalwane. And I saw that clip inamandla kube show izandla amen. And it's very violent actually. But the problem uJesu lana uma sothi uma kufika mina lindela uphambana. Lindela uphambana noyihlo uJesu leka ayisho la siyibona empilweni yakhe yonke from 12 years elahlekile. Bemthola etempelini bazihlelele nje sifuna utanazi kwanje besendlini kababa. Edinaya abo ebenyama. Ethi kodwa mina ayinompilo ongabi ngihlala nani ngiyangithanda kodwa angikhohlwa impilo ongakubaba. Because akuthi umndeni asingawuthandi siyawuthanda kodwa ingozi ungazazi impilo ongabi. Ngofana wazi uthi uyibheke lodwa kodwa mina ama area eyami network khona phethule khona. Noma ngathi bonke bangcinda ukuthi mina ngale ngibuze kuyancindwa. Hallelujah. That is the gospel of Jesus Christ. Because ithe Jesu bazalwane nithatha kimi mina Jesu wenu. Oh amen. Nithatha kimi mina Jesu wenu. Okay. Now. That's why abanye bezibephambanise. Ngazafundisa I love what I'm doing today. I have time nami ngibukele lelo. Check. Abanye bazibephambanise bethi hayi phela ngeke ngikholwe. Angithi iBhayibheli lithena bazwana
lalelana abazali benu enkosini. Lalelana abazali benu manje ngeke ngabalaleli. Lithe lalelana, alikho ivesi lalelana. Efeses 6 verse 2 verse 1. Bantwana lalelana abazali benu manje ithi angilalele ngeke phela ngabalaleli. Bobo ukukholwa kwamakukho mase ngabalaleli ngoba bazokushaya ngevesi. Awukwazi ukushawa ngevesi wena umnikazi weBhayibheli ushawa abantu abangaliphathi iBhayibheli. Ngoba kuchaza ukuthi bazokwazi ivesi uyibhekisa phansi kodwa ngoba wona ulazi umnikazi wakho. Ukumlandele bona. You have to know the scripture. You have to know the scripture. Efeses 6 verse 1. Uthi bantwana lalelana abazali benu enkosini. Hayi bafethu naze nathula. Lalelani abazali benu lo enkosini vele ususwe. Bazalekazi inkukhu. Kanti obani abazali bakhe enkosini? Lithi lalela abazali benu enkosini. Mase ngokuba kulokho kulungile. Uverse 2 masifaka abazali bami benyama. Uthi yazisa uyihlo nonyoko. Kodwa lalela abazali enkosini kodwa masuhloniphe bazalani kamini so fanele uyisele phansi sitadishe amagama kalalela obey uphiwa ngabazali benyama uphiwe abasenkosini abasenyameni baphiwa uyazisa yini wazisa uona uona futhi ulalela ukhazisa umayesho uthi yebo angibuzi lutho ulalela wayine uNkulunkulu enikeza abazali benyama ulalela ngoba kwangenzeka vele kuphenduke wena bona bengakaphenduki besale umnyameni manje wayizoza ngalalela abantu basemnyameni ayanikhona kodwa abantu nakulalela wawunikeza abasenkosini wasethola mazisi futhi noma beduka ngeke ube bemeze noma kanjani thula funda ukuthula ukwazisa ushindlela iapproach indlela ophila ngayo ukuthi abantu akasilaleli kodwa besazisa anikho kodwa basalwa ukwazisa ushirespect respect to President of South Africa kodwa mazi angilaleli kodwa ngiyamhayi bafethu anikho lamagama ngiyamazisa kodwa ukumlalela ezashadisa idaba lakho idaba lengayishadisa kodwa ngiyamazisa ezubuholo beyini kodwa ukwalalela ngilalela inkosi yami kodwa ngiyamazisa baseyihlalweni so we need to watch close at our terms nokuthi balalele abasenkosini yazisa akadliwe inhlonipho yakho umzali wakho ngakhona abethuleleni enkonzweni akadliwe inhlonipho ethi ayiphela lengane manje siyeke lento yayo ngoba inkinga yasilalela yahlonipho avisazisa obedient no respect aba into engafani amen sikhona bazalwane now uthi fanele sikhuluma ngelinye ilanga lokuthi awukwazi ukuphusha imandate yokuthi family angisangene eyintweni la kodwa futhi ubuhlaze ekhaya angazi amina uphi namhlanje awukwazi ukuba nevangeli hayi mina ngisangene lapha angifiki la kodwa awuhlaza ngoba futhi ugeje inkonzo yokubazisa kodwa ufuna ukubamba inkonzo yasenkonzweni yokulalela amen okay ngicela uyiqeda lesi ningasho ukuthi nilethe uverse 34 ningasho nilethe ukuthula emhlabeni angizange nilethe ukuthula kepha nilethe inkemba 35 yebo ngize ukuphambanisa umuntu noyise nendodakazi nonina nomalukazana nonenazala 36 nezitha zomuntu kuyangoba bendlu yakhe verse 37 othanda uyise nonina kunami ngakufanele ake singabathanda
kodwa amaleveli awaningana. Nkosi yami iqala mase ilandela abakithi. Ayikho masalwane. Uthi kodwa uzothanda bona kunami awumfanele. So magama fanele noma sibathanda kodwa i-level ngabe nikuphi eseni. I-level kukakho ukuthi Jesu ufeze i-level yakhe yedwa. Sebeyalandela bona. Haleluya. Akwazi ukuhambisana nabo. Ngibe ngiphambana nalo maphezulu. Othanda uyise nonina kunami kangifanele. Nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele. Ngoba abantu uthola ukuthi yena omdala kodwa izingane zimbizela back ema-altarini amabi. Zithi wena ususele, wena omdala, wena ongasikhulumela. Manje into sesazihambe kahle. Manje ubone ukuthi sezolezi verse umuthanda bona kunaye. Ngoba usuthi ungakwazi ukudonswa abadala. Ungakwazi ukudonswa zingane. Angabe ngikuphi ekseni. Uyakwazi ukudonswa zingane. Kube sengathi manje icala ukuthi wena usele wamdala. Sengathi manje kufanele ufele lokho ukuthi wena usele. Kanti ukuthi mina osele akusho usefana ngikhatheke nomdali wami. Hallelujah. Amen. Uyabona iqala thothanda uyise nonina akangifanele. Ichaza ukuthi kukhona abantwana bafike bedonswe abadala. Mase zothi othanda indodana nendodakazi kunami kangifanele. Futhi ukhona abadala abadonswa abantwana. Uthi ukholwa kahle ingane engakholwa. Kodwa ifuna wena ukuba uyenze izinto zayo. Usethi uJesu othanda ingane kunami kangifanele. Uchaza ukuthi ozomlalela lo mthanda kakhulu. Haleluya. Yingakho efaka igama kunami. Ngoba ngenzeka ngikholwe kanje ingane ngamsidisa nje ungakholwa. Ngesikhathi singakholwa mase ziyabala. Thwaye ubaboni kufanele enzeke. Sefanele ngikhethe phakathi kobanzi nenkosi yami ngabe ngikuphi ekseni. Lena ngikhuluma la yenzeke emndenini eminingi. Ngiyakholwa umsempini. Yokuthi beze beyitshela ukuthi wena ongabasweli. Kanti abazi level yothanda ilingana. Khona ngumthanda ufuna bonke. Nami ngiyamthanda kodwa ama-level. Ama-level awafana. Ngingahlala ningangikhulumisi ngiphile ngiphatheke kahle. Kodwa uma ngakhulunyiswa yena ngafa nokuthi ama-level awafana. I think u-Eli elithi iBhayibheli amadodana akhe ayisempini. Wezwa kuthiwa amadodana akhe afile. Kuthiwa wathula. Kwathiwa nomphongolo utshontshiwe wavele wawaphansi. Wafa. Ezwa umphongolo utshontshiwe. Kade singane ifile. Kuthiwa wama wathi okay awuseyifile. Kwathiwa noNkulunkulu utshontshiwe uhamba. Akukhuliswa ungabi namndeni. Khuliswa kakhulu ungabi naNkulunkulu. Into engikhulisa kakhulu ungabi naNkulunkulu noma ifa. Ifele manyaleni lezo ingane zosala yikhona. Mina ngisekho sona sesiyakholwa. Kodwa mina ngageka ngimphuluzela sona. Sona mase ngilungisa indaba zaso. Mina ngasekho. You need to raise this move. Ukukholwa. Ukuthi uNkulunkulu waphambili. Abanye bayanandela. Inkosi yami phambili. Noma ngomfathe nabasebenzana. Inkosi yami kwazi ucompromise insika sevangeli. Ngoba ngazi ngizofanele. Uma ngifa bona baluleke vele bethi emngcwabeni wami vele phambi kwemngcwabeni. Bese sesiyibona lento kaGogo. Sesiyibona lento kaMama. Sesiyibona lento kaMama. Mina ngeke ngayiyeka ngenxa yabo. Gospel is very expensive. Ivangeli akona yamakhorasi. Nokusweka lokho esikwenza yonke isizela. Ivangeli isikhathi ukubona manje ubambene igazi lenyama. Ubothi sempini nje lapha. Isempini. Kangifanele.
uverse 38 nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Uverse 39 ofumana ukuphila kwakhe engalahlekelwa yikho. Olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami yokufumana. Kunabantu abangenakho ukuphila okumnandi ngenxa yami kodwa bazokufumana. Kunabantu abaphila kahle ngenxa balahle mina bazolahlekelwa ukuphila kwabo. Shuthi sithi uphila kamnandi manje ulahlekelwa ukuphila kwakho kusasa. Noma uphila kanzima manje ukhonjwa ngamagama ukhonjwa ngemini emndenini kodwa uthola ukuphila kwakho kusasa. Ngokunabantu abangama-topics noma kuhlangene imindeni bakhonjwa ngemini mangena bona ingxoxo ethize yekho ngoba kukhulunywa ngabo. But you need to uma uthi noma ukuphila kwakho umuntu kanje kodwa awuthola ukuphila kwakho kunokuthi ngikuthole manje mase ukulahlekela. Amen. Verse 40 onamukela nina uyangamukela mina, ongamukeli mina uyamamukela, ongamukela mina uyamamukela ongithumileyo. Onamukela nina uyangamukela mina, ongamukela mina uyamamukela ongithumileyo. Shuthi akekho umuntu ongafuna wena inkosi yakhe akayifuni. Akekho umuntu ongafuna inkosi yakho engafuni wena. Sure. Verse number 41. Owamukela umprofeti ngegama lomprofeti uyakuzuza umvuzo womprofeti. Nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuvuza umvuzo olungileyo. Shuthi ngamagama ngesikhathi bengakamukeli sebelahlela ukuthi abazananti wonke ama benefits nokuvikeleka wena okutholile umndeni wakho awukwazi ukuthola ungakamukeli wena. Kanti wamukele wena kufanele ukuthi usutholile umvuzo wakho. Futhi khona ama coverings khona ama favor bawathola ngenxa yakho. Kufanele bekuvume ukuthi unjena ukuze nabo bezothola ukuthi nefihla wena nabe bafihla. Hallelujah. Verse 42 verse 9 yiloyo naloyo oyakuphuzisa abe munye kulaba abancinyane. Laba gama laba abancinyane akho ngane la uma nabaphosthi nabafundi bakhe. Shuthi ube umzalwane uzokuthatha iposition ongumncinyane. Yona into edelelekile emhlabeni le. Akuyona into ukuthi uzoba mkhulu ngoba uyakhona usindisiwe kubantu umkhulu ezulwini. Kodwa emhlabeni uba umncinyane. Uba into nje engelutho. Kodwa bayekhona oyophuzisa lo mncinyane amanzi. Ngisho inkeza eyodwa yamanzi aqandayo ngegama lomfundi. Ngiqinisile ngithi kini kasoza lahlekelwa umvuzo wakhe. Njengamagama ongavele benesambulo sokuphatha kahle noma engakayitholi inkosi yakho. Izwi vele limvuze ngoba kujwayelekile ukuthi umuntu angavele kumukele kodwa akayithatha inkosi yakho. Yabona ke la sengathi singathi inkosi siyathandaza ukuthi imndeni yethu ayibone ivangeli ikwazi thatha. Bakumi nakathatha siyathandaza ayingamukele nje ukuze ikwazi ukuthola zonke izabelo nami ongabeleso. Umuthena mina ngizulezile ngemuva nangaphambili nabo Nkosi bekwazi ukuthola izulezo ngemuva nangaphambili. Umuthena sikho isikhali esilolele mina sokuphumelela nabo zonke ikhala abalolela bona ayingaphumeleli lokho kwenza kimi nabo bekwazi ukuthola hayi ngoba bebanga inkosi yami inkinga abamukele mina. Yabona ukuthi amadimoni enze singamukele afuna bengakwazi ukuthola umvuzo walokho thina esiyikho. Let's close here church. Bazalwa ekhaya thatha isikhathi sakho sokufunda uMathewu 10. Uphethe amagunya akho, uphethe izipho zakho, uphethe ukuthi wena uba. Amen. Sikhoyo bazalwa. But more than that thina singabafundi bakhe. Siphethe lezo 3 zakhe
imfundiso yakhe, inhloso zakhe, sifuze yena. Siphethe imfundiso yakhe, siphethe inhloso zakhe, sifuze yena. Oh, Jesus Christ. Amen. Let us take another feet as well to pray. Thank you, Jesus.